ngala sino 2 years sithanda mina ngazi ukuthi ngikwazi for 2 years. Hayi ukuthi sino 2 years mina nawe sithandana. Lerad, bengisacrifice kuwena yonke into enginayo. Yonke into enginayo. Shuthi lama sacrifices okhuluma ngawo yindaba uzama ukungiheha ungiluthe. Izinto obungibhalela zona ke mina ke uthinike ngazo because wena mana wena ekseni ubungivusa good morning. Yonke into grand yabona. Ntambama yabo good night. Yabona futhi yonke into nje imnandi futhi yabona kube ukuthi abantu abathandana futhi futhi abahip abagrand abangenasmoke. Hayi. Shuthi uyagula ke. Shuthi khona inkingo onayo. Shuthi ekhanda uyathanda. Unani good morning kunani? Bekumnandi sakhuluma kahle manje inkinga good morning kunani? Oshuthi wena ngasho kwena ukuthi good morning. Umngane wami nje mawuthi ngisuke ngikubone ngayizolo. Hayibo umngane wami Mawuthi siyikhiphile ngayizolo ngakusisa ngingakubingeleli ngithi good morning ngingayisho leyo nto. Hayibo ninathi ungazongisanganela wena. Hayibo uyahlanya wena. Isikhathi sami lesikhuluma ukulungisa izinto zawo. Wena uzophendula amasimba kanjena. Hayibo ngazongidakela wena. Isikhathi sakho sani. Uyakula emhlanje hayibo uyahlanya wena. Nehlisa umoya. Hayibo. La asile ukuzolwa bafethu. So zama ukulungisa le nkinga yenu, le friendship yenu noma le relationship yenu. Mfethu intombi yakho le. Yeah, mfethu umama lo mfethu intombi yami. Oh mfethu. Mfethu noma mhlawumbe engaze ngize ngisheleke but yabona na mfethu mana now out mfethu yabona mfethu uma bithekene mfethu zokuwena mfethu yabona. Uyabona na ukuthi cha no incancazi le mfethu amane ukuthi yabona. Sibe grand naye yabona. Mara not ukuthi mfethu manje manje the rat mfethu. Yini ukwela ngakwela ngani mina? Ngakwela ngokwenzani? Yonke into iyami nabe ikhombisa izifo siyathandana manje into udlala ubushimane angazongidala ubushimane somfana udlala ubushimane somfana umfana wasemakhaya udlala ubushimane somfana udlala ubushimane bomfana ngokukwela ngani ngokuthi ngiyakuzongisanganela wena umfana wasemakhaya ngithatha ngakufethe kunisuba manje ngikufuna mina ngifune wena unjena hayibo kahle wena unjena zibuka unjani ungifidani wena unje ungifidani wena unje hayibo ayikho nje nalento yenzayo uzenza into engingayona uzenza ishisa lento uzoqoka ngami la uzophika ngami usungijwayela ungangijwayeli nje mina kabi Izikhuluma nami kanjani izikhuluma nami ngikubuza mina kuphela yena nginendoda yami mina nginendoda ethi mina Talking about umjolo show khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet lokho ke ukutshela ukuthi you can sign up you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa icode ewumjolo icode yakho it's UMJOLO that is umjolo ngaloko uyakwazi uthola 15% weekly cashback uthole 50 rand sign up bonus uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje icode lengikutshela yona umjolo UMJOLO that is UMJOLO ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show nayi membership join phela khona uzokwazi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole ngaphinda futhi upress nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela ichannel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona but before sihambe asikhuleke uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mhlophe nje yonke into sihambe siyobabona